Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment. Yeah, lalela ke lensumansumane. Indaba zakho bese ngiyathola ke manje ziyaqhubeka futhi. Usuko ubafuna abantu abadala mfana ngoba bokushaya abantu abadala uyoba mubi njengabo nawe uthi ube mboqwana njengabo. Basop la sogalela khona Iqenqhe ndoba usalwa lo Elisha hayi ngeke ubelieve. Uyangizwa ukuthi ngithini wozuqolise mfana sahleka uthi sahleka sihleke nje la siyohleka wena sokuhleka suka la othukela sile siyongena egoli bye bye.